Lakshmi ngitshela, kungani ningibiza la ngokusheshsha? Ngoba maduzane nje ngizobe sengihlala la ekhaya unomphela. Kungani phona ngitatazelisa kangaka? Hawu sawubona. Uma nomkhosi mayende kuphela. Lakshmi usevele ecabanga ngekusasa. Ikusasa leli engizolenza. Futhi ngakho kanye sakubiza lapha. Ngichaza ukuthini? Kungenzeka noma yini empilweni ka-AJ. Ngiqonde ukuthi ngosuku lama-hand esikhundleni sikalila semzuma sifake isandla sakho. Ngokufanayo, ngesikhathi somshado kumele siqiniseke ukuthi akekho umuntu othatha indawo yakho. Saru, khuluma ngolimi aliqondayo. Kodwa ngavele ngakhuluma naye ngesiMarathi. Shweta asiqonde nesiMarathi. Kulungile ngizokhuluma nawe ngesiNgisi. Shweta ngeke ngichazele. Sikulethe lapha namuhla uzohlaba umxhwele uAJ. Futhi uma uphumelela kulokho, lo mshado uzoqhubeka. Futhi uzobe usuba yilunga lomndeni wethu. Ilokho nje kuphela. Oh, ningakhathazeki ngalutho. Ngibuke nje ukuthi ngizokwenzani. Ngiyabuya. Sawubona ma. Yebo Shweta, bakubizeleni lapho uyaqonda yonke into. Bangibizela ukuthi ngizokwenza uAJ ajabule. Ngeke ngabaqinisekisa ukuthi bangakhathazeki ngalutho ngizokwenza konke okusemandleni ami. Kodwa manje angiqondi lutho mama. Elungitshela ukuthi kumele ukuthi ngenzeni. Wadlula isikhathi singaka. Kungani ngihleli lana mina ngile ngifaka imakeup kanti ngempela soqala nini ukushutha lana. Mina ngabe imini starring salesikhangiso kodwa ngihleli nje lana futhi akekho senginika imigqa yami. Ngokulandelayo nje ke ngiphinde mina ngisebenze nabantu abakanjeni. Kanti uEri yebo bonke abaculi bami sebelungile yebo impahla kumelanga ivele lapho Susana isibula nje lesi nasi iscript iqhawe elincane ya iRRPK lichaza ukuthi okwenziwe ekhaya okwenziwe ngothando unqabele wonke amanye amaPK ulethe ekhaya iRRPK kuphela. Awulabula yini balulwa kabi nje? Hayi cha, ngingababamba ngemzuzu emibili nje. Lila, kumele uchaze udirector namhlanje wenze kahle ukuze nje Woza, qopha wakho sekulungile. Wonke umuntu akathatha isikhundla sakhe. Sekwanele lokho enthinta manje. Ubani oshiya le studio pass nendawo? Bani ithimba lokulungisa? Selungile. Sound. Camera iqala uqopha lapho. Nazo-ke. Action! iphikile mnandi yenziwe uma. Yeka manini. Athi, ubani okunika leyo nkulumo? Mnumzane, angizange ngimnike. Awungitshele, usikhethele ngokwakho. Hayibo we madam ngikhuluma nawe. Yindaba nonke nibheke mina manje ukhuluma nani? Hayibo. Madam, ngikhuluma nawe. Ukhuluma nami? Ngubani omunye ngaphandle kwakho? Kanti ulayini wami kanti uthini? Hayibo Nkosi yami, iyona nkulumo yakho onikwe yona le. Kodwa lona kubona ulayini westarring. Hayibo Nkosi yami, ubani othena vele wena istarring, Awusona istarring. Wena ngikubekela uthi kulungisa isithombe secamera ngawe. Bekufanele wena umemva kwalabo bobathathu. Ungibizele la ukuzowenza lokho nje kuphela. Qala isound, icamera iqophe. Wozani-ke? Asenza-ke? Manini, ubani lo ufaka isandla sakhe kwicamera?
AJ. Yebo yini? Ngizoku AJ mnumzane wa. Cha. NguAbiram Jagitar, uAJ wangempela. Ngingumsizi wakhe oqala womuntu, uVishwarup. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.